mina ngazi noma ngizothi badidekile yini because amandla asinawo sokuthi sibakhandele iKaizer Chiefs because iyona team abayishaya successful abangayizwa yabo ngisho sebesubstitute sebengenile oCupido lento engiyangiyibona beshaya iChiefs angiyibonanga namhlanje Titus lento eneni ophili lento ababingenga ngiyibona idlala kukushawa iChiefs angiyibonanga namhlanje angazi noma bekusatshwe igama elithi Orlando Pirates yes iPirates siyayazi on top form Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonso Wenkabi bafethu we are back with another video namhlanje bekudlala iStellenbosch sihoste Orlando Pirates at Athlone Stadium so bafethu Orlando Pirates unqobile lo mdlalo ngo2-0 ama goal scorers kube uTito qala wakora Evident Makgopa then kwase kuba uTito Masengaya omabili amagoli angene nge-first half. Congratulations to Orlando Pirates bafethu. They really showed ukuthi they wanna win the league. Njengenjalo bafethu niyazi ukuthi angihambi ngedwa ngihamba noSibuda abanyana. Sharp kunjani? Ngi-grand. So bafethu before we get into the game, please don't forget to follow us on YouTube.